Inkabi yezwe umabona abulawo njengenyoka lehlazana. Inkunzi yomkankwa ngamagalela ayo kuba inkunzi yenkomo bebeya kuyihlaba beyihlinze beyisika amahawu. Samson wasemhlabeni impela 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 amandla omuntu asezinweleni sikubone ngemvu iwundlu likaNtusi yenkomo gode limnyama elihamba libahila amanqina namaqakala yavele efana lento we unwele nesithakazelo kuyafanelana. Ngikhucululwe igama elithi inkabi obuthi ungalibiza kushwabana amathumbu. Phela inkabi kayizondi. Usithunywa kasona ayilindi kulingwa yona iyayisonta intamo. Walithututha walibeka ebalazweni iqala liyagqilaza lento ibuya ngaphesheya kwezilwandle emazweni. Ibhekvini langakini sematheni ungangibuza ungiphala ulimi. Ha siyabonga manene. Ebalazweni uZulu umile ungqongqoshe wongqongqoshe la ku-Universal Records ufikile ufakazi uNtokozo Sithole. Yikudla nkudlalo kade kwazi huzuka solo lokhu bebembiza ngomageza ngoba eshayela itekisi. Namhlanje umhlaba uyamzingela usuku nemini ufuna ukumthwesa umqhele wobuqhawe. Nongenaso nakaliphonsi isha kukho soke lingenasici ukuhlehla kwenqama kusho ukuthi iyabaleka. Yebo hlule entweni kodwa ke siyaphikelela. Nogalele phindelele shoshela kanogwaja ozikhundla khundla. Kuwani magwafu kwayibeka induku ebadla SABC 1 ladlala irasta kwisibaya. Indishi isadule emakhaya wakhuza ibuya kwisethembiso nakhona samvuma. Lesi isikhathi samashinga. Ah thanini izulu uthando lunye. Imathipula award win ubhejana ophondo lunye. Mafika ngehlangu esimagabele ngokuhlabana song of the year kuye. Best video award kuye, best album award kuye. Best collab award kuye, ubuntu activism, best digital sales kuye. Maye impela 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 simagabelo. Ah, vezi mngadi ngema kaMadlokovu sithenja wena sengweni. Ndaba sekabi record alihlehli inkuni izinqwele ivuthiwe mzonjani ohlala ubasele ongquzu bamabhodwe. Ikwakhe maneka ilibhadi gxajiswa amanoni aphume esashisa edla abafuna bavukazane. Namanje sebanqofosa ichwane lenyoka libaphethe ngevolovolo. Uthando lunye kwinkabi nation isibuko sobumbane ithe ingaphetha. Izithi waziphakela ukhambo olumayikayika kumanje umbayimbayi udiliza izindaba zokhahlamba. Ayizondi inkabi shwele eyasebukhosini imbongi.